Kamera ngumzowashanga isibongo. Siyabonga for usazana. Ukuthi sibambisane kahle sizoqeda. Uma bengithi right it's okay. Uma bengithi okay it's alright. Okay? Alright. Okay? Alright. Very good. Nazo naba. Yeah. Ukuthi ngicela sikovane la. Abantu danghalela bambani. Engilothi engithi ngifuna abambane ngezandla. Siyamemeza sonke siyakuzana sikuhambisa ama-diaphragms. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 Sinyabasa umqondo for whatever kade sihlangabezana naye endleleni esiza la and then sifudumeza igazi. Yes. Okay. So uma bengithi pa nanithi pa niyaphenduka. Yabo. Uma bengithi pa awunyakazi nangephutha ngoba nyakazi. Ngoba nyakazi zoba uzolo kuze ucontrol camera nami. Pa. Oh, what was the papas? Very good, yeah, it's getting there. That's all. This one will share. Let's get this one will share. Okay. Alright. This thing is skill, yeah? Mina, you facilitate and I can't this up. Okay. Uchunze ngambona ngithatha yakho umuntu obona yimi. Ngoba siyasikwaza music. Mina obona. Ungani ubhekele. Okay, assemble. No ngenzele mina bhekele. Okay, uma bengithi pa, nawe uyasho uthi pa ngomlomo. Uma bengithi pa, nawe uthi pa ngomlomo. Okay, izwana. Uma bengithi pa, unyakaza kanye uthi. Uma bengithi pa, anyakazi ngisho udlele. Okay. Kwakhona ingxenye yakhe enyakazayo. Emnyango. So slide the taxi. Okay, assemble. Okay. Okay. Alright. Okay. Papa. Emnyango says the time that's why okay na yet yeah bese my nana mase sebeqeda sebenza bese bese manje phakathi bonke phakathi bese bonke manje ngifuna Ngifuna sinimlahle nonke guys. Okay man guys, man. Ucela uvule mfethu. Vula.
ukuze ungamthinti umuntu eduze wakho ungathiwa nje ivula nje. Umunye ngama kanjani ngiyizi. Kahle, ume kahle, ungangibanga. Singamswe phethu. 1 3 4 5 Ubalulekile la. Ngithi abona ngingcolisi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 khona unceke udonga baba lana wethu angafiki kodwa lana One, 2, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, wenzeni uhlelo Okay, guys. Buya wena.
Senze ko right. Kanje. Esandla esilele phansi. Isandla lesesilapha. Athinta amadoda. Hayibabuya. Angathinta. Uthatha kanjani amadolo? Yakhona ntisa lo. Yabo, disangithintana amadolo kasi ngiyathintana. Ishikazi ngcono namkhomto engizowenza nayo le ntazi. Uzathe ngizoyibona first time ukuthi ngiyanroba. Uzobola ukuphathela nami usikhombise ngayo. Cela ukukhombisa uphathela nami. Sonke kanye. Asibhamu ukuthi mhlambe ka ukuthi yabo kuphathi ngifuna phambili nami uzoshesha. Guys, it's kanje. 1 kwehleka asibuni. Angizange ngize ngibe rafu wena Kwehleka. hey. 1 2 3 asam. 1 2 lapho ngifuna intingeza qoqweni. 4 5 How am I? I'm Ngifuna phasinake ngoba kulaba hejajama. Shincha. 3 Uyakhona. 7 8 9 Asizidinga ikamera. undini inkinga ayibanga nansi ubuso nebhodi phansi ulele phansi yabo so uthi awuphuki ziwena Benza konke nje kusashusa umacabanga lokhala mina baningi emacabanga akha inyembe zayiphuma. Kazi kufanele uyamalana ukwazi ukuthi cha ukwazi ukuthi ukhophe nomuntu impela kube ngazi ukuthi cha ngempela nawe umnyama but advise so indaba izoqala yabo mfethu phathini wami uzoqala la ilokuzana inkulumo uzoyisho ama-sentence amabili yabo ngenza isibonelo mhlambe izolo ebusuku finish izolo ebusuku finish yabo yabo lo motion angulindele la mengabe seyilokhuzana ingxoxo seyiqhubeka angulindele lo awona umusho yabo la magama lawa yijobelelo noma na kodwa yona no Okay. Yaqala mfethu qala ngamayiboni ayiyani ngalo 2 minutes ngalo 2 minutes besamba izolo Esikoleni. yes kazi qhubekani kazi ngicela unisheshe siseduze ngabiki gap isentence endodwa lelizofika nesiduze sengambe izolo Ngiyesikoleni. Bese ngilate. Ngithathe simthish. out okay all right okay yeah fanele sibuye focus qala stand by action besakhe indlu izolo Kupidlika ama-blocks. Walimala umfowethu. Wayesibhedlela. Ngaxovuda. Ungakhali. Walimala kakhulu. Mithi ngeke bingaphelele. Kathi ifina sabe mntana besakhe indlu izolo Kwakudala. Walimala umfowethu. Wayesibhedlela. Bamlapha. Ngakhali. Wabuya ngakusasa. Bayiqedelanga. Mashona. Asimtshela ngomwakhe. Ikube inkinga enkulu. Umngcwabo kubuhlungu. Bengazi ukuthi ngenze njani. Abantu bebedabukisa. Umfundisi akafikanga. Uze wayifikela ngesikhathi sakhe. Iloko kuze kwadala ukuthi umngcwabo uphumelele. so sesiqala la siyisa le so stand by okay Ipopista noma njengaseqaleni but usixoxa ngawe but usixoxa wena man yes kade phuma results ngifeyilile. Kwaba buhlungu kakhulu. Bengazi ngizomtshela kanjani uma. Bengikhala ngalendlela. Bengazi nanokuthi ngizokhuluma ngithini bangani bami. Ngaphuza amaphilisi ngaqosha ukuyibulala. Engeshwa kangafa. Ungisizile umfowethu. Baya esibhedlela. Vele ngabaleka. Ngingazi ukuthi ngizenzeni.
ngazi sengizothini bazali bami. Ngagcina ngiqondile umama uzalapho uma naye. Umama wadinga kakhulu. Wabikela ubaba. Ubaba wacishe wambulala ngenduku. Wangishawa ngiqeda. Izolo phuma ama results ngafeyila manje. Yes. So ngesikhathi uyiqala indaba ukuthi okay. Izolo phuma ama results and ngifeyilile. Ngithu understand. Okusho ukuthi uya narrate bese uyayenza. Awu move la ukhona. Ngithu understand. Izolo kuphuma ama results and ngifeyilile. I narrative leyo. Then usuyayenza ke. You understand? Then from that sentence sihamba ngasikhuma ngama narratives. Understand? Yabona? Indlela ade sixoxa ngakhona la ade ethi khona facial expression fanele ihambisane nento eshoyo ngomlomo ngesikhathi ususetha ekutheni ngamchazela uma ama emotions fanele ahambisane nesimo kusona wena ngale yes and action. Kade ngifika esikoleni izolo ngithola ukuthi ngifeyilile. Lokho kubebuhlungu kakhulu. Kade ngifika esikoleni izolo ngithola ukuthi ngifeyilile. Akambosho nje. Kube buhlungu kakhulu ngoba bengingazi ukuthi ngizomtshela kanjani umama. Khathi. Ngifuna umangala. Eyes back. Esikoleni izolo. Hayibo ngifeyilile. Hey, bengavi kubuhlungu. Lapho ngiyasaba nanokuthi ngizomtshela kanjani umama. Angeke nje ngize ngimtshele umama. Angicabangi yakwafika. Mina kanjani ukufeyila? Ngafeyila kanjani? Ngicabanga ukuthi mina nje ubadlula bonke eklasini. Uthi angiyibulala Nkosi yami. Ngizomthini umama. Kodwa yomele ngimqondo manje ngimtshela. Nawo ama results ma failile vele. Angazi ngimtshela kanjani ubaba. Sivela abangani bami bayangihleka bonke la. Ungadangali ma ngizamile nami. Baba ngiyacela ungamtsheli. Mama ngiyacela mama ungamtsheli ubaba. Ngicela ungamtshela ubaba. Elisi sohlala phansi kusilungise ngilongele esikoleni. Ubaba uzongibulala mayikwami athola ukuthi ngifeyilile. Ngicela ungamtsheli mama. Kaze ngakhathazeka mawami. Ngikhathazekile. Ngiyakucela bandla mama. Ungamtsheli ubaba wami. Uyazi usebenzela kanzima la ekhaya. Nkosi yami. Oh mama. Ngiyacela bandla kwehlisa umoya. Ungamtsheli ubaba. Uyazi ukuthi ubaba wami ungamtsheli uzosibulala sonke la ekhaya ngoba yena uzamelayo. Abona nje mama, mina ngitshena kona. Uyamtshela ubaba, umtshela ngendaba. Ayivele isikole sami siqede. Leyonto ukuthi kuvele ukuthi njengoba njengomthambi uyosebenza ukhombisa ukuthi kumele kuyosetshenzwa into ekanjalo ukuthi be-understand. Okay, Okay, just because we have set parts. Ngicela ukuthi ningasheshe nesitshengise ukuthi kukhulunywa ngani la. Ake sifune. Wajula korathi.
siyifunge. That's why kade ngithi ubheka kodwa ushaya umqondo ocashile. Zomchazela kuphela rehearsal. Kusambe sonke sifumbele. Alright guys. Alright. Silence and set. Silence. Camera rolling. Okay. 3, 2, 1 and action. Manje masibona kuhle. Sengikhathele njalo ngizoma ngifela ekhaya. Pepe. Angikwazi ukufika ngihlale ngiphumule. Libe ngithesona nowena. Yini inkinga yakho? Wena umuntu cabanga yini yenza usingithethise ubani owenza lokho ngithi wena owenza usingithethise ngaso sonke isikhathi. Ngihlezi ngingekho mina ekhaya. Ngibuya ngobusuku ngihambe ekseni. Angiyazi lenzeka la ekhaya. Okwami ukondla ingane ngondle kahle. Nami ngiyozama. Okunye angikwazi. Kwenzalani ekhaya? Uzama ngayiphi indlela nje wakufika igebengu nje lekhaya zizosikhomba ngebhamu zifuna wena ungekho manje sina senze njani nengane mayifika le ndini zibulala ingane yami mina ngizoyenza njani Ubani ezogebengu ifasa njalo abangani bakho uyabazi wena mina ngibazela senginabangani abayigebengu angikwazi ngifisa ukwazi kusho khona osifiso nolakhi bebela ekhaya yebo bese bafuna imali yabo bafuna imali la ekhaya Yes. awathinta ngosibona kuhle bamthintile angithi ngiyasho ukuthi mengabe njengoba wena uzwana negebengu uzofaka impilo yengane engcupheni neyami nje kahle isengcupheni yazi ukuthi labafana ngiyazwa nolakhi beyikhuluma le ngizobahlafuna kokwami la and abazosuka la besuka khona bazosabisa ezami la mana ke akusizi ngalo usungitshela ukuthi uzobahlafuna ngoba bona bayafika la mungekho angithi kuyimanje uzothi uflathela babe beziqhamuka manje la bezosikhoma ngesibhamu befuna wena futhi Set. Camera rolling. And action. Semalam. Awusithi mayithanqaze. Babona. Angizongixoxela namhlanje. Ngiyadlala. Uqophile. Manje Ngiyadlala. Belo njalo usuku lakho. Yazi belo njani? Awusithi mama. Yes. Okay. Yazi kliniki. Uyangithemba kithi? Awu 100% ithanda sami. Yes. Kanti ngikutshele yini lento noma ngikutsheli? Kanti wezanele kwenzakalani? Ufunela mina? Cha phela kufanele ukuba ungeke ukhulume eclinic bese lo ngupetupetu la ngwenza kufanele lo ngimile ngathi usemsakazo wena fanele ngilaleleke mina As always athanda ukukhuluma. Cela ukuthi ube indoda. Nginciphise la bandise la. Okay yazi futhi ekuvaya awazi uzothini la mina clinic Suyazi. Lalela. Funda. Phela ungazowashaya kanje lamaphepha usidimdim kanti Funda. Ambazi awuzesendoda Okay, sorry, not set. Camera rolling. And action. Awu Osikazi Silent. azikathala hayi basithanda sami indaba kanti kuwenzani umsebenzi namhlanje lapha kokho besiqolo nkosikazi ngifile umsebenzi nkosikazi kodwa mntini wami kusho ukuthi nje namhlanje into ngilithola namhlanje noma ikona ovumelekile vele into engalitholi angithi uyazi ukuthi awugrosanga kule nyanga manje uzovela kushwela kanjani igross ecwele ikhabethe lapha yana mongafuna ukenzela into enkosikazi usho ubuntomzonke ntomzonke hayi bo baba ngisakhuluma indaba ubiza abantwana umuntu angenzela into enkosikazi ntomzonke wemadlana lalela la nkosikazi nangenyanga edlule awugrosanga nakule nyanga futhi awugrosanga futhi kanti le ekhaya kahle inkosikazi ngiyini engiyifela ngifelani le ekhaya
ngizama ngayo yonke indlela ukuthi nilale nidlile nontomzonke. Into oyenzayo lekhaya uthatha ingane uyikhombe bafanele ngimbuza ngamabomo untomzonke usuku untomzonke. Ngimbone nabafana lapha emgaqweni. Lalela. Yini oyifundisa umzini? Sengiyazi ukuthi wena yonke imali uyidlala ngezasi kamakhelwane. Ngicabanga ukuthi angazi? Makhelwane uma ngihlangana nomakhelwane. Ngizelo makhelwane mina la. Mina fanele ngihlale la ngigadinga. Angizelo makhelwane la. Wena uhamba okondlo makhelwane ngemalala ekhaya. Ngiyalibeka ngiyindoda la. Mina ngiyinsika le ekhaya le. Awunzweni ukuthi bakhulumayo. Yabona ke madlala ngitshela. Indoda iyayiena inhlonipho. Uyangithi uthi ngithini? Ngeke ngithi ngingumfazi la ngigada abantwana noBhizondo nomakhelwane thina sihlale singafika la ekhaya. Uzongifuna itiye. Lalela ngiphuma emsebenzini ngifuna ukuyozamela nini. Ngiyoqala lokho into engane yayibonga leyo. Mengane yayibonga nokuthi ubaba uyavuka ekuseni osebenzela thina nezingane. Into oyenzayo wena uyenzani? And action. Hawungani unjani? Ngani right? Ngiright. Oh, lalela. Uvela ufuna ngimbone. Uthena ukhona into ayiplanile. Enhleni. Uphiko uGuy phela wena ngiyakwazi uhlezi ubashintsha mu. Hawu washo ngenye indlela ke manje uthi khombisa sakhe. Bani manje lona? Babe, oh, Msathatha. hayi phela indoda ithathwa kumuntu. Cha, ngibuza wena uthi lona lo ngikhombisa umuthathaphi? Ngimthola efonini owafika kumina uzongishare ka Facebook. Hayibo, aphi indoda yami lena. Bengabhali besiphongweni ukuthi indoda yakho. Angaze ngikutshele ukuthi indoda yami le. Angaze ukukhombisa. Ibingabhaliwe esiphongweni ukuthi indoda yakho. Ngibuza ukuthi awazi ukuthi yeyami na le ndoda. Wena uthi namadoda mangaka manje ngifuna ngikwazi wonke ke. Awuyazi le? Angiyazi. Wena ungayazi le? Angiyazi. Awukhumbuli ngikukhombisa. Ngihlangana nawe lapha esitolo. Kanti uhlukene noba uthandana noba. Ikupha kuyikona Ngithandana nalo ngikutshela yini ukuthi indoda yami aphiwe. Nami yami. Hayibo aphiwe. Umngane unjani nothatha indoda yabantu? Angaze mina ungibone. Wena unabantu abantu kanjani? Lalela. Angizuzwa Ungangitsheli mina lokho ngizothi ngithini? Ungangitsheli lokho. Lo hambe ngikhombisile yonke intembi ngami. Uthi kuzotshela mina mina ngithatha indoda yakho. Ngiyakulaya ke sisi ngiyakulaya. Sizama ngicela ungene mfethu. Yabo sebengcwele Baba uthanda ukutshela isiphizo. Imlo ngicela ushaye action lapha. Yabona? Stand by. Action. Westhembisi. Ubala soyifonela kusenjalo masilela. Ayini ngicela bese kuba nomona sengithola uGuy omusha lapho hamba ngemoto. Oh, uGuy. awuma lapho ngabona uhamba ngepolo. Oh, Jesu ngiyalingwa mina. Lokho kungibeka mina. Kwenzakalani ngawe ke? Phela wena nje kade uqhoma nje insukwini ukuthi wena nje unoGuy awungeke nami ngitholele wami uGuy nami ngeke ngikwazi nje ukudriver. Oh, cabanga nje ngeke ngikhishwe nje ngithi phaba. Lokho wena Sithembisi kungenga ukuthi asambe sikhiphe khona manje futhi usunoGuy. Phela nalalela. Ayikho inkomo kabuthongo. Oh, ayikho inkomo kabuthongo. Lalela mawulanda uyasala. Yabo manje nje njengakhuluma nje uthe ubaby ufuna ukungilanda sithi nje koThekwini yabo. Sithi nje ukuthi kushaya igagasi awucabange nje sengilala nje kulesa sifuba. Oh no we must sleep. Siyajwayela nje ayikho lento yakho. Yini manje ngame ngihlezi ngikujabulela ama business namadoda. Uba ngitshela ukuthi uba ngithola ngithathe phone uzongitshela nini? Lalela na phela ngimele ulinde. Ngilindeni ngilindwane Sithembisi ngilindwane. Cha phela bengisafuna ukubona ukuthi uGuy right yini. uGuy right mengekho right. Le content jabulisa lento yenzakala la kuthini? Awuma yancane isicefe. Sathina nje thina ukuhleka sindawonye. Cut. Umuntu kuma umsebenzini la ekhaya mela phinda azopheka. Usethe imidalaziyo nje washo wafika. La woza la ngitshela ukuthi yini le? Amabhodo kanjani manje? Ngitshela ukuthi kwenzakalani la. Udlala ibhola into yaziyo ukudlala ibhola. Mina ngiyahamba ngivuka kuseni ngiyosebenza lapha ngisebenzela wena. Lezi zinto egqoke mina siyenza. Kodwa wena ukwazi ukuthi uhambe. Thula ngiyakhuluma ngemdala usungena emlobeni. Usungihlala emadevini siyathemba. Ngiyahamba mina kuseni ngiyosebenza ngisebenzela wena. Ukuthi ukwazi ukuthi ugqoke uhambe esikoleni. Into yaziyo ukuthi ubuye esikoleni uhambe uyodlala ibhola. Ngilambile njengoba ngizodlala. Ngizocela ungitshele njengoba ngilambile ngizodlala.
Izosikenza uma ngibuye ebholeni. Ngiyeke izitsha sengikhuluma yokudla ngilambile ngizodlala ngilambile njalo manje ngidlile. Izosikenza izitsha mama ngibuye ebholeni. Sengisikhathi sonke. Sesivulile etsheni ngilambile ngidlini siyathemba. Okay, sesikenza lana izitsha. Sesikenza. Ngilambile ngifuna ukudla ngidla izitsha lezo sesikenza ngidla izitsha. Ngizodla izitsha lezo Zandla. Okay. Camera rolling. Hey, Amalim. And action. Yini ke manje le ngizwayo ngumakhelwane ngani? Hayi bo, yini manje ngani kahle. Hayi uyabona lo tsholo bakho? Uyabona? Ukahle. Oqala wena into engizwile. Into engizwile ngawe wena. Awuma ungishaya into yami. Niyahamba niyodawa. Uyabuya, uyolala emzini wami. Emzini wami ngani? Nendoda yami. Kanjani futhi? Awuyizwa ngoba lo nto ngani? Hey wena. Hey. Ngicela ungangilisi wengoba. Awufuni ukungidlika. Uzwe ngobani? Yazini angifuni ucikwa wena mina. Nawe uyayikhona. Ima mngana nawe uyayikhona into ezisho abantu. Wena usengibona usengile. Awu. Number 2. Awungiyabamba ukuthi wena unendoda. Usubhizi ukuthi wena unendoda. Awu kahle oyi. Into eyodwa kwenzeka once. Once. Yini once. Ngendoda yami. Ngendoda yami uzongitshela ngo-once. Hayi bo wena. Ngicela ungangilisi. Ngicela mina. Ngithela ngotshwala abantu. Awufuni ukubona. Wena ngizwile wena ufuna ungena Okay, camera rolling. 3, 2, 1 and action. Mama. Azumlambile. Bejesu. Uphuma Behambe nabangani bami ma. phoma nje Manje mina. ngilambile. Okay, mina usubona ukuthi mina mele ngikutatamisele ukudla ke ngikisele ebanganeni bakho. Uma ngabuza ukuthi ithumbu lakho lilambile, wobuye uze mina. Ungeke ngisabhizi. Cha besihambile nabangani bami. Uyasho abangani bakho abona abantu. Amanye amadoda la ngaphandle aphumile ahamba ayofuna ukudla. Wena ubhizi nani la? Manje inkinga yami ngilambile. Ngenzeni? Ngidla mina ke. Ngidle wena ma. Ngidle. Ma besihambile nabangani bami. Ubuhambe uyokwenzani? Ubuye nani nombuye ulengisiza adle banganini bakho. Uyophantela wena ma. Uphathele. Letha lokho okuphantile ngikwenze lula. Letha lokho okuphantile ngikwenze lula. Letha. Musuli ukuthi ma uzomnyusela ngeBP ngeke uzuyehlise ngani uthi umntanami. Uye nawe uphethe oplastic uqhakile njengawo amadoda. Uye nani nezandla. Ma ngiyabuya ngisawukulandela lezinto Mina ngizobe ngihambele indawo zami ke nani ngiyeke phansi. Yes, wena uhlulekile ukuthi uhambe yolutha la amadoda abhizi la ngaphandle ayalutha amanye abuya nama fridge angangami ngimile wena ubuye nani nezandla zakho Cut. And action. Nganiqinile nesibhedlela. Yebo ngiyasaba ngazi ukuthi ngizofika ngisini. Usabani? Lento le i-wrong. Wathi sengiyafika laphana kanti lento le izosiza mina ekugcineni. Ngiyasaba ngiyasaba. Baningi bephila beyikhipha izisu ukhululeka nje uzoba right wena mngani. Ngibona ukuthi ngitshela uma ungcono mhlambe ikhonto engayenza mngani ngiyasaba ngempela ngiyasaba mngani. Lalela show mayikho into esabayo ukhululeka nje. Awona mngani ufuna ngihambe la kumnani ngikhohle ukuthi mina nginomphefumulo sami ngiyasaba mngani ngiyasaba. Awucabangi nje sesihamba usubhizi uphethe nezingane. Kanti unjani wena ucabangini umuntu abosikhipha nje. Hayi ngiyasaba ngeke ngikwazi ngeke ngiyaxolisa mngani. Ngicamene ngiye kuhambe ngiyasaba mina mngani ngiyasaba. Awucabanga le boyfriend yakho lizokwenzekani? Ngizotshela uma sobona senzenjani kodwa nje ngeke ngangenze lento esho ngeke ngiyasaba. Uma kusifika kuxoshwa uma wakho ke. Uzongixosha ngizobona mngani ukuthi ngiyakwenza ngenze lento esho mngani ngiyasaba. Khuleka mngani ngeke uzofa ngibe na right. Ba rich bayayikhipha ngeke ngikwazi umphefumulo lo kumele ngikhulise ngiyasaba mngani ngeke. Unjani ke wena? Ngeke ngikwazi. Cut. Ngiyaxolisa kakhulu mfethu. Yeah, no ilo bonke ngikufonele ubusuku bonke izolo. Awukazi uzongiphendula. Uyangazi. Awungiyeke ngamanga. Uzongiyeka ngamanga. Yazi ukuthini? Ungangilokothi uzongithinta. Ungangilokothi.
La likhulu iphatheleni. Yabona ke namhlanje ngicela kuke kukhulume kuzokukhulume mina. Kuzokukhulume mina. Sengikudedelile wadlala indima yakho kwakhe impilo wahluleka ukwenza izinto ngendlela kumele uzenze ngayo. Ngikhathele wena. Awungazi wena ngizwa ngendaba njengohulumeni. Uthema uhamba waya la khona qantu uzobuze la kumina. Lalela ukhuluma how many hours? Uzokhuluma how many hours? Hey, ngizongilinda ngize ngiqede. Uzongilinda ngize ngiqede. How many hours? Yazilendo ayingazi. Uzokhuluma how many hours? Ngiyabona ukuthi awunandaba na. -1. Ngiyabona ukuthi awunandaba na. Engisengithatha isinqumo ukuthi bonke lobuhlungu osomzwise bona. Ngelinye ilanga ngokumeliswa ngabo. -1. And bonke lobuhlungu obenzile kumina. 45 ngeke ngikuvumele ukuthi ungidestroye ngabo. 44 seconds. Angeke uzongihlule. 43 seconds. Ubalela ba. Ubalela ba wesum. Ubalela ba. 40. 39. 38. 37. Uzophuma emzini wami. 36. Uzophuma emzini. Uwena ozokuhambela ekhaya uma ngabe ucabanga ukuthi ngiyakwesaba wesum angikusabi mina. Ngeke usazuma mina. Ngeke. Mabebeza. Yabona into yenzayo. Yayi wena. Cut. Ufika nje sengingishihagi kanjani? Kanti ngagcina manje nawe sabiza. Sangizela. Akungizele. Babe. Ngithazi ngithanda. Ngithanda kakhulu noma. Ya, ngithazi ukuthi mina nawe nje ikete ngasixabanisa. Kungcono wena. Manje usho isana sami. Njoba nje uswakini. Yini aduyenza le? Okay, asana sami. Cabanga ukuthi lento engizoyisho la kuwena izofika kabi. Kodwa ngiyaphoqa ukuthi ngisho. Ingilesana sami. Ngizamile. Kodwa ngahluleka. Baby. Ngifuna wazi ukuthi ngihlezi ngithanda. Kasizophi isikhathi. Angikwazi ukumelana lento le. Le ngikuyona manje. Yini sonto? Cela ukuthi mina nawe sihlukane. Sasami ngani? Letho. Akubona ukuthi ngiyathanda. Sibe siphoqa. Sasami. Uyazi ukuthi ngithanda. Hayi, ngiyenza umama nobaba bafuna isithandana manje ngenze njalo. Manje wenzela abantu. Hayi, ngiyenza ngizobe sengihlala nje ngixoxa nje wasekhaya bese. Sana sami sobona noma sihambe sobona ukuthi siwenza njani. Siyapi ngoba ngihle lapha ekhaya ngiyenza. Sana sami usali mina. Ungazocala kodwa mina nawe namhlanje kuphelile kade sikuhlanganisile. Okay. Ngizokwamukela lokho ukuthi wenyangala. Zonke lezi inyanga neminyaka mina nawe sithandana usuzongala. Angazi ngenze njani ngani mina ngangitshela ukuthi ekhaya bafuna isithandane. Yazi wena. Ngicabanga ukuthi uyindoda. Kodwa sengiyabona ukuthi urabish nje futhi. Uzowala mina. Whatever usetanga ndawo le ngikusho nami sengikushila ngeke ngisakushintsha futhi. Ngicela uhambe kahle futhi ungaphinde ungifonele. Yona mangathi ibafubonile bathunthwa ya understand as like ziningi. Yeah, it's done really scratch. And action. Ngisileke esibhedlela Ngani angazi manje ngididekile ukuthi ngenze njani. Ngona-ke fonele noma i-ambulance-ke Ngana ngeke ngiyasaba. Ngicela ungole ifoni yakho ngifone ungcono.
Izoqala action lo ngizokusho manje. Okay, stand by and action. Mhlala mina nenzeka kwami. Ustaz. Baba uyile hlobo nawe. Banguskazi ngizochaza. Uyile uzoyichaza? Ngizochaza. Uzochazana. Usho sambambe nangesandla. Usukwenzakala lapho. Ustaz, ngicela ukuzohlala phansi. Sikhulume. Yini engizoyihlalela phansi khuluma khona kumela. Ubani ubheki ngiyayika Jesu kwami. Kwenzakala la. Ustaz, Kwenzakala. Yini ozongitshela yona? Action. Yeah, sithando sami. Sithandwa sakho? Sithando sami. Awuthini. Hayibo, imali. Sithando sami. Sithando sami. Lalela. Sithandwa sakho nini khona? Mina nawasithandani. Awuthini sithando sami. Hayibo uyakungibiza sithandwa sakho nomuntu wami. Nomuntu otshela ukuthi uyakuthanda, yena akakuthandi. Oh, wena uthanda. Ngikuthanda ngokuqinisa. Hey! Hayibo. Angizwa. Sithando sami. Izolo. Ngithayeka ukungibiza ngesithandwa sakho. Uqhatha nendoda yami. Ngimbonile izolo ntambama bekujolile. Nentombazane. Manje ukholwe wena. Tholubu. Abo? Nansi proof. Manje ukholwa abaningi. Ukholwa mina ngikholwa yena. Wena ubuya phi yena uzobona yonke lento. Ubani obekucelile ukuthi ucela umlando? Sithando sami. Siya, umuntu sithanda sakho. Ngiyeke musungifaka ungamelani? Ungamelani? Ukuthi ungilalele. Yo. Bambala. Action. Zam. Lefuna ekhaya izenza njalo nje. Uthule ngibuka. Ngithi wena ngikaze ngikubone ngisho ukunkinga nobhekso. Khona manje ngathena zenzela umuzika mama. Okay. Ngalokho manje usasenza njani? Kuthi ke ngiqasula kwamanje njalo nje ngisho ngilelela ngiyaqhamuka usuku umntakotshwana ngizogudla into ngale. Ungakwazi ukutshela lokho emehlweni akhe? Noma ngitshela mina? Ngeke phela ngitshela kodwa. Ngithi wena uyindoda nawe amasimo sehlaza. Indaba ungayikeni yomtshela? Ukuthi wathanda nokuphendula. Hayi ukuthi ngoba ngiphendula angithi ngifuna ukuthi nawe uyiprove ukuthi uyindoda ungazofuna ukuyiprove la mina angikaze ngibone ngisho ukhahlela ibhola lapha eground Imali kupho kunye mnafanga ngikwenza uzibone lento leyenza la ekhaya wena mele umtshele la noma uthi nokuthi ngikhuluma kahle nawe bangihlonipha nje usisi wami ukuthi indoda yami ngiyayithanda ngale kaloko ukuthi bakusho Cut. Camera rolling. And action. Sandile. Kuqinile kumele siyenze yabo. Ngifuna ukuthi ukuyibona lento ukuthi yini into abafana behlezi bekulandela. Asuke belandelana. Cha phela sondela umhlubaleka. Awuyena sangithembe. Manje mina ngifuna ukubona ukuthi yini into abahlezi befuna kwena. Kahle kwenzakalani na? Ngifuna ukuzwa lento abahlezi bazisayo nabahlezi bekhuluma ngako ukuthi wena uyabapha ungipheke nami. Iwani. Ngeke ngizwe lento bapha yona behlezi bekulandela. Angazi ukuthi basuke belandelana, angikaze ngibaphilise mina. Ngiyacela Sibangani manje futhi? sondela. Hayi bangifuni. Ngithe sondela. Angifuni. Ngifuna ngize ngisondele kwena. Ngizokwenza ngifuna ukusondela. Ukubona igqoke lento nozongibona segqoke mina. Uzongithatha ngibekile. Camera, grab, action. Wezami. Uyenza kanjani into nje kodwa? Ngenzeni? Iwifi yami bikahlele kanje. Bengayibekanga kanje. Pho manje mina ngihlangana nalokho. Wesisi, oqala ayekho umuntu ongakwazi ukuthi wena uyislave insala. Pho ke wena ungena la. Uyithatha leyo mali. Ngiyithatha wena imali yokuthenga. ngiyithatha phi? Imali yokuthenga iwifi ithatha. Mama Jesu ngami ngiyalila. Ngiyithatha phi? Ungizwe Sobuzo wena lo Ungizwe ngithatha kahle. mina imali. Ungizwile. Ngiyithola madoda na. Nendoda wena. Amadoda sisi mhlamba Sembuza okwendoda eyodwa nayo. amadoda ahamba ngeemoto ena yonke into angenzela yonke into yini noma nani ubona ukuthi wena wedwa namawifi wena khawami ngawalengisi phezulu mele kube ngithatha amawifi akho mina Umuntu onomona la wena. Kinomona ngani sisi yini ngaba nomona ngayo la kwena sibo ngibuke
buka mina mose usuzibuka wena yini engabe nomona ngayo la kwena njengoba uqothule nje isiqotho nje nalama wiva akho 2 rand u2 rand ngoba unawo wona no2 rand nginawo ngisebenza kanzima la endlini mina sebenza girl ngisebenza kanzima sebenza uphume ngizothatha amawivu wami amapheso wami uyathatha nje uyatapa wena hayibo sis yonke into nje uthatha ke ukubona la kumina ngoba lokho engigqokile mina okwami Hypocrite. Oh, what the hell was up there?